Kuba njalo mawuzokhipha abantu ejele asebe comfortable kulo, asebelithathe lelo jele balenza ikhaya labo, bathola ukuphila kulo lelo jele lelo. Kuba njalo ke akubi lula ngoba sekuyinto asebayijwayele, sekuyinto asebeyinikeza ukuphila, sebephila ngayo. Kufana nomuntu osetoilet. Umuntu osetoilet ake sithi uvalelekile etoilet, umntwana uzalelwe etoilet. Kuyena loyo mntwana lelo toilet lelo liyikhaya kuye. Lelo toilet lelo liyinto yena akayaziyo, athe fika nje wayazi waphila kulo. Uyadlela kulo lelo toilet, uyalala kulo lelo toilet, uyafunda kulo lelo toilet, uyaphila kulo, kunormal, kuyinto ejwayelekile. Mawusufika wena ongakhulelanga etoilet noma nawe owawukhulele etoilet kodwa waphuma kwakhona abakukhiphayo kulo lelo toilet bakubonisa ukuthi hayi man akusindawo yokuhlala leyo. Mawusufika ke wena osukhishiwe, osusuliwe, usubonile, osufundisiwe, osukhulisiwe, usuthi uyomkhipha, uzokutshela ukuthi ayikho lento ongitshela yona. Uzothi lento oyikhulumayo njengamanje akusiyona ikhaya lami leli, ngazalelwa la mina. Ogogo bami nokhokho bami nokhokholozi iyona impilo ababephila kuyo, ilona khaya abathi ikhaya lethu leli. Awukuze ukufika ke wena uzongisusa kubumina. Awuzukufika ke wena uzothi uzodelela noma uzodicilela, uzo-erase ihistory yami. Ubani wena? Mina nakhe engikwaziyo, nali toilet engilaziyo, engiphila kulo, okuyindlela yethu yokuphila. Sizalwa la, sifunde la, sidle kulo leli toilet lelo, siphinde sitoilet nakhona futhi, okuyikho esikwaziyo. So wena usubonile mawusufika, awuzukumhlwitha umlwise umdonse, cha, uzomfunza kancane kancane ulokho umbonisa ukuthi hayibo akukho njalo kunje, ebese umnika ithuba lokuthi enze njani, etshise. Ohlakaniphileke noma ngingathi ohlakaniphile ngoba kuba ngathi ngiyahlulela ngithi khona abahlakaniphile khona abangahlakaniphile, kodwa umuntu uyogcina ejwayele ebona ukuthi hayi man yazi ngempela itoilet leli. Kahle kahle sonke lesi sikhathi ngilala la, ngidla kuyo le ndawo engcolile, ngiphila lana mina ngokwami, ngizitshela ukuthini, ngithi iyona ndlela, iyona impilo emhlabeni kunje, kanti akusikona. Hawu, ngaze ngakhohliseka. Ebese ke qala ke manje athi hayi yasukuma ke manje ngiyayicosha, excuse me, ngiyayisusa, ngiyasuka, ngiyaphuma kuleli toilet. Hawu, kanti kunjena ngihleli kunethezeke engcoleni, ngihleli kunethezeleke emanyaleni, ngiyaphuma. Ebese yaphuma ke, kodwa futhi nakhona kuyoba khona abanye abayothi yeye uyasibhedela wena. Angizukuzwa ngawe mina, ugogo wami, uma wami, ukhokho wami wangishiya la, naye wayengitshela ethi wazalelwa la, ethi ikhaya labo leli. Engifundisa ukuthi kulo leli toilet esihleli kulo senza kanjani izinto. Usuzofika ke wena umncane nokuba mncane, uzongitshela lento ozongitshela yona, uzophikisana wena nehistory engiyaziyo mina, ngibazi mina ubumina nobuqobo bami. Hayi uyadlala, ayikho lento ongitshela yona. Ebese yahlala iqhubeke kwitoilet lakhe, athola abantwana kulo leli toilet, abafundisa imfundiso zalo itoilet, ngoba naye yini into akayifundisiwe, into akakhuliswe kuyo, akakhulele kuyo, akayaziyo, akakholwa ngenhliziyo yakhe nangobuyena, futhi akangayifela ngoba uyayazi. But akekho open minded ukuthi abone, noma esebona usumtshengisile ukuthi hey man nakhu kuthiwa kukanje. Ngoba bakhona bayombulelwa, bakhona bayokulaza iqiniso, okungeye ukuba kulula ukuthi bavezele abanye noma bafundise, batshele, batakule abanye bathi siyabakhipha nathi laba abanye kulento, kodwa esiyokwazi ukuthi sibakhiphe ngobani, sigcotshwe sabeka kwathiwa nawo umsebenzi ozowenza, nasi isabelo sakho. Yebo sihambile indlela yakamoya,
ngayibiza nge-self initiate, of which ngiyona ngoba kwamoya I am independent. Angithathi ulwazi oluqhamuka kubantu, angiguguli, angithathi imfundiso zobani. I shut my mouth, ngihlale ekuzotheni ekukhanyeni, and then I receive umoya, I receive imiyalezo, ngireceive ama-vision, ngireceive ibonakaliso neimfundiso eqhamuka emazulwini. That is how you know ukuthi le information oyitholayo kuyiyona. Mawusathatha lokho okutshelwa ugobela wakho. Yes, ngizoxela nakuzona kakhulu izangoma ngoba ezinye zabantu, abanye babantu abalahlekile who are not independent thinkers. But ake ngathi independent thinkers engathi into sesihlanganisa nokufunda, kodwa who are not abantu abazimele kwamoya, who are not people who receive imiyalezo but they are fed. Baningi ke bakhona nabanye who call themselves self-initiates, but mawungambuza uthi wena ngokwakho kulona lonke lolwazi olibekiwe nathi besifike salazi, ikuphi wena oqatshe ngakho noma engakho uthi wena ungakufela, wena wakuthola, wakureceive, wakufundiswa umoya oyingcwele? Ikuphi wena okwaziyo okuphuma kuwe, okuphuma kumoya oyingcwele noma okuphuma kuNkulunkulu Baba? Yini akafika kuyo ubaba wethu osemazulwini kuwe wathi ngizoconfirma kuwe lokho? Nakho kuyiqiniso mntanami, nakho kungasilona iqiniso. Kwenze lokho, ungakwenzi lokho. Sizohlala silinde sizwe ukuthi ikuphi kona. Ungaphenduli mina, ungajaha ukubhala kuma comments, zibuze, ngibuza wena zibuze nawe uziquestion bese uhlala phansi ulalela ubheke emuva uzibuza ukuthi ngempela yini ngayiconfirmelwa yona, ngoba yonke into ngiyagijima ngiyobuza ubaba, ngiyobuza umkhulu kukanje, umuntu kanje kufika lokho ebese ethi naye umkhulu asimblame. Ingoba yini singamblame? Ingoba naye uhambele endlela oyihambayo, ube umntwana okhethiweyo, umntwana wokukhanya, umntwana kaNkulunkulu, kodwa wawele ezandleni ezinolwazi okungasilona. Wakhula kulo, wafunda lona, wabamba lona, wazi lona, yingakho naye kufundisa lona. Sizokuvusa abantu, sizokhuculula umhlaba, sizobonisa abantu okuyikona nokungesikona, okuyiqiniso nokuwamanga, obekuthiwa indlela yokuphila kanti akusiyona, ukulahleka, isihogo esiphila kuso ngaphansi kwaso. Ebese kuba khona bazothi uzositshela ukuthi manje amadlozi awasekho, kanti wena ubuholwa ubani? Wolalela, usebenzisa ingqondo, ungajaha ukuthi uphendule. Lalela uhlaziye umbuzo, noma ngathiwa kuthiwa 1+1, ungajaha ukuphapha uphendule. Lalela. Umuntu mayeshona emhlabeni ngelanguage yasemhlabeni, because language into yasemhlabeni. Ngelanguage kuthiwani ushonile, useyini? Useyidlozi, useyi-ancestor, useyithonga. Ilokho esikwaziyo, kunjalo vele. Kodwa okungenjalo, okungesilona iqiniso ukuthi loyo muntu umphefumulo wakhe uyabuya uzohlala kuguqa noma endlini yabantu abadala noma ku-round. Akusilona iqiniso lelo. Okungelona iqiniso futhi ukuthi loyo mphefumulo waloyo muntu uyabuya uzokhuluma nathi, noma uzothi mayenzeke ngiyenzele inyama, ngiyenzele ngihlabele into kanje, noma uphupha inkukhu bese uyohlola kuthiwa hayi udinga ukuhlatshela, udinga ini, balambile, bakwatile, banjani. Akakwenzi lokho, ayikho leyo. Bakupha abantu abashonile, imphefumulo yabo ihleli kuphi? Koguqa bethu? Cha. Ko round basemakithi? Chabo, ihleli kuphi? Kwesokunene sika Baba, sika Nkulunkulu, ngoba singababani? Singabankulunkulu, sizalwa, sidalwa uyena, sila ngoba uyena osidalile wathi masibe la. Mase sifa ke imphefumulo yethu ibelonga kubani? Iya kuye. Ayiyi kumuntu ilinde mina umuntu wasemhlabeni ngithi ngizoyithatha ngifake ku round. No, akunjalo. So angifuni ke kube khona umuntu ozoke athi uzongitshela ukuthi ugogo mayenzeke usethi amadlozi awasekho, usethi naye usenjengabasindisiwe. Ungangiphapheli, ungangikhulumeli, ungangifaka amagama. Uma ungangi-understandanga, qala phansi ivideo ilalele, uyizwe
uyilalele ngaphandle kwemizwa ngoba thina enye into esibulalayo sigijimisa imizwa. Lento engiyikhulumayo ibucayi ijulile futhi izothinta abantu abaningi, izobacasula mawumuntu who is not emotionally intelligent, uzoyithatha uyihluthukele ngemizwa kanti kufanele uyilalele. Azizelanga ukuzozwa nokuzofila. We are here to know what is right and what is wrong. Waqala wafaka imizwa, ilapho khona uzothatha khona wrong umenza abe right ngoba wena ukuphatha kabi. Kukuphatha kabi ukuthi ku-wrong. So ngoba kukuphatha kabi ukuthi ku-wrong, okusho ukuthi usuzokwenza kube into right. Ake siphilele iqiniso, siba abantu beqiniso. Ungangitsheli ngento oyizwe ngomuntu. Ungangitsheli ngento noma ofike njengoba nathi sifikele kuyo. Besazi nathi lokho besikwazi, that's why ingawasusanga ngawadelete ama video ami, because it's not something I'm ashamed of. Ngibonga ukuthi umoya oyingcwele throughout my journey njengoba ubukhona ungicathulisa ungifundisa uphinde ungitshela ukuthi yeke ukuphahla ke manje usula ubona ngoba phela nakwamoya kuhamba ngengqondo. Ingane mayiqala isikole ka grade 1 bayaqaliswa bafundiswa obani a e i o u. A e i o u omunye uzotheni safunda a e i o u uzokwenzelani thina sila. Angeke uzubhale ukwazi ukubhala ungabazi a e i o u ngoba nabo bebancane benjalo babalekile ukuthi ukwazi ukuthi u-a ume ungenapi, u-e ungenapi, u-i ungenapi. So nathi bekubalekile ukuthi sihambe lendlela esifike kuyona. Sihambe siyazi sibone sithi oh nawo amadlozi kuthiwa kunabantu abadala, kuthiwa kunamadlozi, kuthiwa kunamathonga, but not forgetting umkhuleko as a base. Njengoba bengihlezi ngisho ngithi kukona konke okwenzayo khuleka ukuze umoya oyingcwele afike kuwe aconfirm izinto aphinda ajikise izinto obekuyilokho obekwenzeka. Okuwukuthi ke manje sesifike la sifike khona siqale kubo a e i o u. We are not disputing or running away from the fact yokuthi nami bengithi abantu abadala bakhona, ngithi bakhona ngibanyabageza. Umoya oyingcwele allowed me ukuthi ngihambe leyo ndlela ngibone ukuze mangabe sethi ke nansi ke ntombazane ipurpose ubaba akakulethele yona, nakho zokukhuluma, nakho zokulungisa, nakho besiqeqeshela kona. Sithe bona yonke lento uyihambe ukuze uzokwazi ukuthi masuyikhuluma ukukhulume ngento yaziyo ibonile. Okuyikona lokho esikwenzayo njengamanje. Okuyikona nawe ngifisa ukuthi ukwenze njengamanje. Suso kwezwe nobusukuzwile nofikele kukona. Khuleka ucele uNkulunkulu ukuthi baba ngambulele kuyikona kuyikuphi. Hlanhla leyo kusethume omunye weingelosi zakhe ezinceke zakho wathini makazovusa abantu azonibuyisa, azonilanda, azonikhulula, azoniqaqa kuzo zonke izinto nezibopho ebeniphila nenisaphila ngaphansi kwazo. Sisukile thina kuzona siqaqiwe. Ufikile umoya wengelosi enkulu, ingelosi yokukhanya wathi nansi indlela. So nawe ke ukuze ukhululeke lalela, wenze. Lalela, uboshiwe, uphila ngaphansi kwezibopho, ufasiwe ngeintambo. Lempilo oyiphilayo akusiyona inkululeko. Omunye uzosaba athi phela mangabe kusiyeka lendlela siyaye ngamakhanda. Angithi ke kuyingakho umuntu nomuntu obekiwe kunezinto azenzayo. Kukhona abahlanza amanzi, kukhona abasihlanza ini, kukhona abasusa ini, kukhona nababekiwe ukuthi wena uzosusa, unqamule, ukhulula abantu kulezi intambo. Nansi indlela yokukwenza. Nanoma ngathiwa ubani, noma ngathiwa uthi unesithwalo esingakanani, umoya oyingcwele uNkulunkulu uthe nansi indlela. So engifuna ukusho ukuthi umoya awunawo amandla ngaphezulu komuntu, ngaphandle mangabe kuukuthi wena muntu uyawuvumela ungene kuwe. That is how uzokwazi ukuqala usebenze. Imimoya emibi iyaroma around ngaso sonke isikhathi, ifuna umzimba, ifuna amathuba, ifuna umuntu obuthaka ezongena kuyena ebese iyamlawula, iyambusa, imtshela izinto ithi hamba uyothuka uma yenzeka yikho lento akayishoyo. Umoya omubi ke loyo suku ususebenzisa umuntu. Sibaningi besiyizigqila zayo, nawe usayisigqila sawo.
thobisa inhliziyo ukhuleke, ususe zona zonke uthi Nkosi ngibonisa indlela. Buyani, sukani sizokhuculula. Nebaningi nisaphila ngaphansi kwezinto nemimoya engasiyona. Sikhona ke sithunyiwe sehliwe emazulwini kwathiwa masizonikhulula, of which sizokwenza kona lokho. Sizokwenza lokho, sizonigeza, sizonikhuculula, sizonisusa, sizonibuyisela to the maker, the original maker, not lo esifike sayifaka kuyena la emhlabeni masifika. Safundisa ukuthi uyena kuyena. So ngiyanibiza ke zikhululeni. Wozani nizokhululeka. Wozani nizokhululeka. Ningabi nakho ukwesaba, ningabi naluvalo. Imimoya ayinawo amandla ngaphezulu kwempilo zenu. Vumani ke ukuthi nizokhululeka, nizokhululwa. Sibaningi sikhona sizokwenza izinto ezahlukene njengamanje. Abekho baningi kangako, but bakhona nabo umkhakha wabo abathunyiwe ukuthi nakho wena okwenzayo, dila nale mimoya ngale ndlela. Nami ngokwami kuthiwe nakho nawe okwenzayo, dila ngale mimoya, okuwukuthini ngikhulula nina bantu bakwamoya, abantu baNkulunkulu, ngizonikhulula. Mawuzazi ukuthi ufuna ukukhululeka wena, iza uzokhululwa, iza uzokhululeka. Ebese kuzokwazi ukubona impilo, uzokwazi ukubona uNkulunkulu, uzokwazi ukubona umoya engcwele usebenza ephila kuwena. Amen.